wathi hambani niyotshela uMathole ukuthi ubalekelwe yimi ikhomba yena. Akwami sibazana. Leyo nto engihluphe noma sengihluthuka inhliziyo. Ukuhlupheka kwami nalapha sezinginethi inethi kazi sezinginethi. Ukusebenzela ubukhosi kube yithuba kimi engilemukele ngenkulu intshobeko. Nangintshisekele futhi njengomsebenzi wakwethu. Futhi ngeke ngiyakwazi ukuthi umlando owesenzo sesilo njengoba sengikulandile. Uma ngibuka emuva ininga ngenselelo ngazinye kule minyaka engamashumi 7 edlule. Ngikhanda ngicabanga ukuthi ngangakaze ngicabanga ukuthi kwakusenkiyeni engaka ngaphambili. Sesihlele ngamahala njonjo manje aphuma ngaphandle kwemingcele yezwe lethu. Sanqotshwa sagqilazwa amamhlophe imithetho yamakoloni sephucizwe. Shoshozele lisoyincindezelo yombusazwe. NgoLwesihlanu mhla ka-26 kuNhlaba ngamema umhlangano wamakhosi ombuso kaZulu. Ngakhuluma okokuqala ngalolu valo. Amakhosi abanini bengonyama trust abakade umhlaba wenkosi. Yibona abaphethe umhlaba ubukhosi. Ngakhuluma yikho ngizotshena nina enobukhosi mngamuhle njenkulu nabesilo nabezitha. Ngikhuluma nabo njengomsunguli wengonyama trust. Nangomuntu omdala kubantwana basendunkulu. Nangomuntu omdala esiswini sikagogo kwantuzo. Ngoba lezi ngane zabantu ezihlezi eceni kwami nje begela umzala wami ngonyama bekuZulu. Egela umzala wami uMcazeni. Osale ngonyama Solomon olenya so nawo. Belenya umagogo bobabili. Kulokhu kukhuluma ukushofuzwayo ukuthi ngena apha mina. Ngakho-ke ngakhuluma ndunkulu wawukhona mkaMhlinzi ndokazi ndunkulu nani khona khuluma namakhosi. Ololu daba. Kodwa ngangazi kahle lokho engikuthulayo emakhosini kwakufanele futhi ngibuye ngizokuchazela nina nabesilo Mageba nabohlanga. Ngase kwenzekile ngizwe likakhokho wenu ilembe. Ngizwe likakhokho wenu umsimuti. Ingakho ngamama nomhlangano ngaphambi kokuba ngikhulume emakhosini. Kusemqoka ukuthi siyindunkulu kufanele sibe nakho lokhu ubonisana mayelana nalokho okusina kujeqeza. Kukhona okusina kujeqeza. Sibuze imibuzo sikhiphe konke okusenhliziyweni zethu. Ngalesi simo esibhekene naso. Kwingozi kuba noma ngubani phakathi kwethu ubafunzwe ongelona iqiniso. Noma kusabaliswe kwengulwe inkhuluma phezulu. Kakulungile ukuthatha inqumo kusukela oseyithebeni okuthanda ukuhlephuka phambi kwethu. Lesi simo esicayi ngesidinga uba simimilike ongelona iqiniso. Amanzi agcine edungekile evele eneyibhidi. Angithi nje wedlula enqumeni ezinziwe ngamakhosi. Ngiyethemba noZulu nizibonile inqumo ethathwe emhlanganweni wami namakhosi ngolwesithathu olwedlule. Ngolwesihlanu olwedlule. Amakhosi akuchitha ukubekwa kwengonyama transport entsha laba babekweyo ukuthi ayivume abakwemukeli. Kule ntsha emenyezelwe ungqongqoshe wezolimo zomhlaba ziphuko ungqongqoshe kaKhongolose. Osefakela abantu atheni nizwa ngawo. Aphinde amakhosi anquma ukuthi angiqhubeke umsebenzi womnduna nkulumo isilo sakambeke sakamkhombe simkhombayo endaweni yami. Lamakhosi anquma phezu kwenkinga engangibikela zona. Njengoba sengibikile
amakhosi futhi anquma ukuthi angisayini intatimende eyifungelweyo ama-affidavit ecaleni isilo esimangalelwe ngumntwana umbonisi nomntwana esimakade njengoba ngathi angisazi ukuthi ngumntwana nkulu ngaphi ngingakubona usayini ngithumele umnumzane Ntombela umuzi Ntombela ngathi kasitsheni isilo ukuthi ngizoyisayina ezincwadi nakho isilo emva kwalokho laba abameli kade besimele sasibachitha lithatha abanye abaqhamuka nomnisi kodwa ngasho lokho ngeke ngithathe ukuthi ngawisa ngasebenza ngijuluke kangaka bese kuthi emva kwalokho bese chithika njengamanzi ney'thukuthuku zami ngani ngimisele bangisasayina-ke ngoba phela sukuthatha abameli laba abanye icala kuzwakele ukuthi hlehlisiwe ukuze ngichaze ngalokho waholela ekutheni kuthathe lezi nqumo ngifisa wena wesilo Ntanufranqile thina sesithi ukhula endlini okhalweni lukaDinizulu Ndlovukazi mama wethu wena ohlezi emacansini kagogo wethu nomvimbi wena kaDinizulu ohlezi emacansini kagogo wethu kwaNtuzu ohlezi emacansini kamalumekazi wami wakwaMathathela ohlezi emacansini amza wami Ndlovukazi uJezengane uThomozile ukaThayizi kusho ngichaze-ke owenza nabesilo bakuthathela izinqumo isizwe samaZulu niyazi noma safa sivikela umhlaba waso ngisho abakithi insizwe ezilishumi zafa kithi kwaButhelezi zikaMnyamana ngempi yamangisi nangempi yakoMandlakazi iningi lethu lapha endlini linokhokha abawe empini umntwana udabula amanzi elinye ikhaya ngoba nabantwana babephaka babehamba bayempini unompondo wathi mina nompondo udabula amanzi kampani umbulalo wey'ncingo yasambane ngoba engenancingo sisizukulwane zalabo bayibambishisa yapholela ezandleni bevikela ukufa kuba ifa lethu elingaphezu kwawonke umhlaba omusha kaZulu ungathathwa eminyakeni engamashumi 30 edlule emva kwezizukulwane ezazidela amathambo lezi cucwana zomhlaba ezasalayo ngaphansi kombuso wethu emva kokunqotshwa nokuphangwa kwezwe ngesikhathi kunokhele ngo-94 umhlaba wamakhosi eningizimu wonke umhlaba wezizwe zonke inhlanga lezi elikhuluma ezinye ilimi wawuzodluliselwa ezandleni zikahulumeni umhlaba wombuso kaZulu wawusezona ezocucu nawo wawuzoba njalo uphele kuba ngowesile ube wahulumeni lo hulumeni wawuzoholwa yibo kanye labo bantu abenqaba ukuba isilo sibe nesihlalo ngesikhathi khulunywa ngekusasa lezo kudingidwa udaba lomthethosisekelo ngesikhathi kulungiselela uhulumeni wentando yeningi ngalwa impi yayingumqanso ngesikhathi sengqondo ngagcina ngikuzuzile ukuthi isilo samaZulu sihlonishwe kumukele ukuthi sikhona emthethosisekelo we-South Africa nokuthi imithethosisekelo yakwamukela futhi kwaze kwaba khona isithembiso esasayina ngabe-ANC nabe-National Party uba udaba lengonyama engangilokhu ngiphehla nombuso kaZulu
kulungile laba abalamuli ngangithi abasephesheya bazothi khuluma indaba zesilo ukuhlelela isilo ukuthi nemfanelo zazo yilungiswe kanjani isethembiso njengaleso esethenjiswayo mangisenzeke ngangithi mangibuza uDeclerk ithi lento esayishayinayo asenziwa ngani athi uDeclerk awu ngiyeke ngoba uMandela kuyakuthi angijengifele kuyakuthi angijengifele mase ngiphakamisa ndikutshela umthetho lo ngoyama trust ngoba thubelisa esakhweni kwaZulu legislation umkhandi khona la kwakhona kuyelendlu ngangihlezi lapha ngiphosa lo mthetho umhlaba kufanele ungene ekhopheni legonyama nangoyama trust umhlaba wamaZulu wahlala usizandeni zawo kusukela lapho wodwa kulezizwe zonke eminye umhlaba ongemakhosi ivele ingaphandle kahulumeni sikhuluma nje isuke phansi amadaka i-ANC yayilwe idlikiza noma yini yayilwela bonke amandla abasesicongweni angunwe yiyo kuphela yazama ukuhlutha umhlaba esilweni emva nje ingcosana yenyanga umthetho uphumile hangisisikhungweni sikahulumeni icabinet Nelson Mandela wafika umqingu wanamakhasi ayishumi esikhombisa uthola ungqongqoshe zomhlaba wathatha isinqumo sokuthi ngoyama trust kayichitshiyelwe bathi abaneli beqili bangihlangane namabhunu ngoba ngisicilishana samabhunu okulandela lapho kuba umthetho uqhubuzwe ngomqondo eParliament wasuka le eParliament eKapa ngo-April 1997 yasayinwa umthetho kwathiwa yiKwaZulu Natal ngoyama trust amendment act bayichibela ngokuthanda kwabo lokho abafuna bakuxhozayo basala bangakwazi ukuxhoza yakhetha ibhodi ezisebenza indaba zebhodi ungqongqoshe wezolimo nomhlaba waqoka amalunga leyibhodi ngoyimiselo zika-section 2A phezu kwamalunga ebhodi angu-8 ibhodi yayizoba futhi nesilo sibe ngusihlalo nokho isilo sanikwa uba sibe ne-option yokuthi sikhethe uma sifuna uba usihlalo wansuku zonke noma sikhethe umuntu abasihlalo umsebenzi woba usihlalo-ke webhodi ngokuphoqa ngumsebenzi owenziwa nsuku zonke njengoba kade ngisho lo msebenzi udinga ulwazi olujulileyo ngomthetho udinga uba kube nokuqonda okunzulu ngomthetho wesintu nomthetho uthinta amasiko abantu futhi lo msebenzi udinga umuntu ozoba kuwo nsuku zonke nsuku zaphuma udinga umuntu ozozibambela mathupha zonke indaba eyineselelo ney'nkinga nsuku zonke ngangizange ngimangale-ke lapha isilo umhlokombana esemukela isicelo sami wasenquma ukuba usihlalo kube ngezomkhombo hhayi yona siqu inzila kalwazi noma kade ebona idingo sokuba umthwalo ungabi sesilweni kwashicilelwa emthethweni owahlinzekayo uba kwenzeke sibe nosimelayo simkhethe sona kungabi yiso sisebenza ehhovisi insuku zonke uhlalo webhodi kube uhlalo webhodi umelisile ngaleseka igama lalo wayekhonjwe yisilo umhlokombana ijaji umhlonishwa uJerome Ngwenya yamkhetha uba abe ngummeli wayo esihlalweni sayo isikhathi esinganqunywa ngasikhathi ukuthi kangakanani kwacaca kwathi bha ukuthi umhlonishwa uNgwenya uyawenza umsebenzi kahle umsebenzi wakhe elandela konke ngothi lwakho akuyalelwa isilo ingakho ngangimcelile ngidabuka kabi ukuthi ubhajwe ubele e-Eastern Cape waswela into zokuhamba uba abe lapha namhlanje ngifisa babe khona njengoba wayekhona nasemhlanganweni wamakhosi isilo sethu
esisabuza umntombana sakhombisa ubunsangentshi basibeke indaba yokuthi ezandleni zalowo ongumade kubona onekhona nenkonzo yokuthembeka nowayeyijaji umthonishwa Jerome Nguni emashumini eminyaka eminingi ngonyama umnumzane uNgwenya baba nokuqonda obukhali nomjulileyo manje neindaba zomhlaba ngonyama trust ukuthi wangavikela kanjani ukuthi umbono ontilakho kusungulwa trust wongahlaliswa kanjani usemqondeni senhliziyweni zesizwe ukuze wonke umuntu asizakale ngawo eminye imisebenzi yomthonishwa uNgwenya njengosihlalo webhodi kwakuwumema egameni lesilo imihlangano yamakhosi ngenkathi elawulwa yisilo emele sona wayebikela amakhosi okudingekayo ngoba yiwona alawula umhlabathi phakathi kwabantu njengamakhosi asazi ukuthi lapho isihlalo webhodi sebize umhlangano sazi besiqonde ukuthi lo mhlangano sikubizwe uyo ongangezwe uPawulo kuleyo mhlangano isilo samakhosi sasikhuluma emakhosini siphawule ngayo imininingwane lokuphatha umhlaba kwaxoxa futhi ngonyama transport ngale ndlela ubuhlakani obabuhlumelelizwa kuhlangene kwaholela ekuthatheni izinqumo eqokothile futhi sayibeka impilo nezidingo zabantu phambili sasibabaza ngesasasa ubuholi besilo kwathi lapho isilo sesidlula amakhosi aduduzeka ngethemba lokuthi umhlaba nokho siwushiye uphephile ngaphansi kwe-transport amakhosi ethemba ukuthi lowo oyobeka estalini uyoqhubeka enginomthembe wethu evikela nomhlaba umuzwa wozinzo noqiniseka ngekusasa kwafulelwa kwagcizelela lapho ngoMeyi kwathi ngoMeyi nyaka enye ngo-2022 isilo sethu esisiphetheyo uMisuzulu kaZolthini ngasemthethweni wakugcwalisa uNgwenya ubaba ngumeleli wakhe kwakuzoba uNgwenya ezoqhubeka njengoba ayisebenza ngaphambili kumzombana ngonyama ngokulindelekile kwathi uma usihlalo webhodi umthonishwa uNgwenya esimema ngoDisemba ngalonyaka ophelileyo saqonda ukuthi lo umyalelo wesilo sethu ngonyama amakhosi ayilungiselela kuya emhlanganweni uyokothi isilo sonke saya eThekwini isilo azizwele sasivele sathi silo sosthekelisa ngezinto eqondene njengoba wayenza inkosi yethu umntombana ngaphambili ngesho ngonyama izange ngifike insuku ezintathu amakhosi alindele insuku ezintathu mahala ukuze othi isilo ayilindele ukuze nangeindaba eyiphathele nengonyama trust ayiphela isilo sasiwabizele lokho akubangabikho isilabi sokuthi bawenze njani esilweni ngisho sewedlula lowo mhlangano akubangabikho incazelo ayimangisi-ke ukuthi amakhosi athunukala kakhulu enhliziyweni aphatheka kabi kwathi kusuka nje sasizwa amahemhemu ukuthi kukhona inguquko ezenzeka ebhodini hawu yini ihhovisi lesilo latshela umthonishwa umnumzane uNgwenya ukuthi akufanele besenza izinto eziphathelene nengonyama hawu lezi nkulumo nobushweshweshwe basemaphasijini kwasiphatha kabi amakhosi njengoba kakho wayeseke watshela ulutho ngakho kodwa le ncwadi eyayikhuluma lokho yayithiyele egameni lesilo amakhosi acabanga ukuthi umuntu okufanele ngabe uyazi undunankulu wesilo mina ngitabukayo ngasho ukuthi angazi lutho azisho lutho isilo kimi ngakungangitshena khona futhi nangephutha isilo asikaze ngisibuze lutho lolodwa ngodaba lengonyama transport kodwa liyazi ukuthi umsunguli walo yimi amakhosi ka-ayenza ukhululeka ukuba ngingachazele njengoba uma kwakukhona wayengazi ngento zesilo mayelana nengonyama trust kwangaba yiyo njengondunankulu wesilo ngumsunguli wengonyama trust ngesho ngawuzange ngicacisa lutho ngoba kakukho isilo sesixoxa nabo kwakuzobe ngenza ungafanele ngoba ngizama ukuchaza
kwangazange kuxoxe nami ngabe sengichaza nje kanjalo ngase nginezelela ngokuthi ukwazi kwami ngaphandle uma kukhona okuphambene nengicabangayo uma ungekho lutho ukuphikisa nokuthi umhlonishwa ungwenya aqhubeke njengosihlalo ngibona ukuthi kusenjalo mina ngangikholwa ukuthi kusenjalo kungakabi insuku zatshwala kwase kuzokala ukuthi kukhona osibhinga amakhasana asebeqala amahlebezi kwezomthombo wey'ndaba bathi kukhona uqheka ophakathi kwami sesigabukele egqakwikhoda phakathi kwesilo nami kwaba lula nje kubantu ukukholwa yilokho ngoba bangajwayele nokho ukubona isilo singambizi indunankulu waso phela uba sothe ikakhulukazi mayelana ney'ndaba zomhlaba isizwe samaZulu siyakwazisa kakhulu lokhu ukuze kuyisisekelo esikhulu sombuso ngaphatheka kabi kakhulu ngoba lawo mahlebezi evundela ukutshala ungawazane nedwedwe phakathi kwesizwe ukuthi isilo nami sesihlukene kumanje kuzwakala emthonjeni ey'ndaba ukuthi isilo sasifake igama lomnumzane uJacob Mnisi usomabhizinisi wale eMpumalanga kuba abe usihlalo webhodi athathe isikhundla seNgonyama nginikile nonke lapha ekhulumela yena uMnisi ngokwakhe le ncwadi nginike yona ekhulumela khona yena ukuthi Ngonyama yambeka ngoba lula kubantu ukukholwa ukuthi ngoba kwamanje muva nje umnumzane uMnisi wakhipha isitatimende esithi wayesebongile leso sikhundla ethi nokusho kunokubandlulula thina siyabandlulula ngokuhlanga ubuye wathi wayengeke akwazi kanje ibhizinisi netrust uma eba usihlalo ngoba lokho ngongasho ukugxamalaza nokuncelisa amawele wayesethi umbuso wakwaZulu unobubha nje ngoba ibhodi kayinawo amakhono obhizinisi ethi okungcono kufanele usihlalo kube umZulu senginike wonke umuntu-ke lelo kopi lombhalo niyifundele kulowo mbhalo uMnisi efuna insonyama futhi uyaqanganisa embhalweni wakhe ukuthi thina amaZulu savimbela ukubekwa kwakhe ngoba sinobandlululo kube khona futhi usabalaliso olugeleza kimi oluthi abagubha isimayini ngongekho emthethweni bese bethubeleza benyenge befuna ukufeza iy'njongo zabo ukuze bathole iy'mvume bona bodwa emhlabeni ongaphansi kweNgonyama Trust umsanka wenkohlakalo osiyinhlakavukela ezweni sethu sukhungethe igugu lethu elingumhlaba esedlula konke lesizwe ngingumsunguli weNgonyama Trust isisu sami siyaxhaphazela mangicabanga ukuthi ukhona onamagangangozi okuthengisa ngezwe lethu kasizange silwe sivikele izwe lethu iy'zukulwane ngey'zukulwane ukuze silibone ngelinye ilanga selisendaleni libhudukezwa ngey'mali ezingamatshe okugenda kwathi uma kuzwakala ukuthi isilo sawale sesikhethe inkosi uThanduyise kampeni Ntombi Mzimela ukuthatha isikhundla somhlonishwa ungwenya amakhosi akharazeka kangangokuthi ahlela isithakabo sey'ndaba mhlaka 21 April lapho inkosi yakwabuyela eSemahlazini yaphawula khona ukuthi isilo nenkosi uMzimela ngebe benalo ulwazi olupheleleyo ngomlando weNgonyama Trust ngoba bobabili basanda ukungena esihlalweni zabo badinga ukucaciselwa mayelana namahlebezi enguquko ebuholini beNgonyama umhlonishwa inkosi uBuyela eyayingungqongqoshe wami osekelayo uyazi yakhuluma laphana emhlanganweni wamakhosi ichaza ukuthi inkosi uThanduyise Mzimela yamqonda kahle kanye namanye amakhosi eKing George District uba amlethe kimi kusho yena leya ncwadi engiqale ngayo esamagama uxolisa isibini ezeya yena eqhubula ukuthi lo msebenzi awungangayo ngase ngingayizwa ukuthi usukela eqaleni uSimzimela
wayekhalele ecela ukuba uphansha kwegama lakhe lihoxiswe ngesikhathi silo siphakamisa igama lakhe. Ngokuqonda-ke nje-ke ngase ngikhonjiswa sengikhombisa incwadi. Umhlangano wamakhosi sekhincitshwayo ayocele kimi waguqiswa ngoba inkosi uMzimela yayizogala ngephasika ngogodi babesaya. Kuthe muva inkosi yakwabiyela inkosi uBhekizwe inkosi yakwabiyela nenkosi yaseMakhabeleni bafika kimi behamba naye inkosi uMzimela benayo le ncwadi enginike yona. Kodwa inkosi uMzimela yayithukuthele ithi inkosi yaseMashayizeni ibalulazile nesilo yababhanga ukuthi bayizingane. Kodwa wakhuza inkosi yaseMakhabeleni ngicha wathi nisafika ey'hlalweni zenu, ngakho akuningi engikwaziyo ngalokho. Washo ukuthi izingane. Kwathi githi kimi lapho isilo sababandla ekugcineni sithelele basibe nomhlangano mhla 26 ukuze sixoxe ngendaba zeNgonyama Transport. Sahlanganela khona lapho nje kuwo lamabhilidi. Kwase kufika umntwana Thulani, lo mntwana wayengangiphilile, umntwana Thuthukani, lo mntwana uSonkweni, umntwana Ndabuko uSonkweni, nendodana yami umntwana Thuthukayezwe Buthelezi, noluleko zomthetho umelo majaji uMadonsela kanye nosojabula lobahloniphekileyo umfundisi Thulasezwe Buthelezi. Phezu kwakho konke kwaxoxwa emhlanganweni ngakhuleka mina esilweni ukuba simeme umhlangano wamakhosi ukuze sikhulume ngqo mayelana nokwenzeka iNgonyama Transport ngalamahehlebe zalokhu igcwala. Ngaphakamisa ukuba umhlangano kulolu hlobo kufanele umenywe isihlalo sebhodi egameni lesilo njengoba okuhlala wenziwe esikhathini sedlule. Emhlanganweni wethu isilo sakwamukela ukhoxa kwaMzimela sathi uhoxile uMzimela, sathi nakusitha nje uhoxile sikhuluma naye ngoba kwakuningi okuhlokho sisho lokhu bese sisho okunye. Ngacela ukuthi cha isilo ngisikhulume noMzimela ngocingo isizwe sonke. Nempela sathatha ucingo isilo sakhuluma naye isizwe nabantwana laba bekhona nosodolobha lekhona neMzimela evuma ukhoxa wakhe ngoma yayishaya shayela umhlonishungwenye naye nginekisho ukuthi ifisa uba nomhlangano naye nami ngikhona. Konke lokhu kwenziwa sibone emhlanganweni, yathi futhi izohlangana nomhlonishwa ungwenya nami ngikhona. Emva komhlangano isilo sathi mina asehle ngoba khona abantwana babekhona lapha kuleli bhilidi basibazise ngento besiyixoxa. Impela abantu babeqile 20 ababekulowo mhlangano. Omunye umnumzane uJacob Mnisi wayesika wankankanywa ngoba usihlalo weNgonyama Trust. Kulowo mhlangano wawudabekile kwamenyezelwa ukuthi inkosi uMzimela isihoxile isilo qobo lwaso ngomlomo waso. Saqinisekisa sona uNkobo ubalalele ukuthi umnumzane uNgwenya uzoqhubeka ngosihlalo webhodi ukuthi sizoba nomhlangano nomhlonishungwenye. Sasithi siyafisa uba ngibe khona nawo. Lokho kuzohlala kunjalo ukuze benzele okunye. Lesi senzakalo senzeka ngemva kwengxoxo esilo. I'm sorry. Okutsho umzali Ngwenya uyoqhubeka ngomhlalo abizele umhlangano lo ngokhosi.
nesilo. Lokho kwathiwa kuyohlala kunjalo kuze kumenyezele okunye. Lesenzakalo senzeka emva kwengxoxo nesilo sasicelile ukuba zibe emva kwengxoxo nesilo esasicelele ukuba zibe khona phakathi kwaso. Phakathi kwakhona umhlonishwa umnumzane uNgwenya nami. Impela isilo sakuqinisekisa ukuthi umhlonishwa uNgwenya akameme umhlangano wamakhosi njengoba nesilo uyise isilo njengombalo wayenza. Isilo sathi futhi sizoba nomhlangano eceleni nomhlonishwa uNgwenya nami. Esitatimendeni sami ngaphinda lokho ngikhuluma nabantwana laba abanye lokho sasikumemezele sona. Angizange ngikhulumele mina, angizange ngitolike futhi ukuthi sasisho ukuthi ngakhuluma amazwi aso ilaka laso. Ngangibika ngqo lokho kwakuyisimemezelo sesizwe uqobo esitatimendeni sami. Lokho kumenyezelwe yiso ngomlomo waso kubantu abangaphezu kwama-20. Isinqumo ngesithala sengwema sithathwa yiso isilo onegunya uye kungangezwe kuphela, hhayi uhulumeni futhi. Ngokufaneleyo isilo esithatha inqumo ngalolu daba lokubekwa kwesithala kweNgonyama Trust Board. Ngangethemba ukuthi uma kukhona okuthanda luvindi noma okudidayo mayelana nesinqumo eyakhishwe isilo uqobo kwakufanele kuzedluliswe ngoba noma sona uqobo sase simemukele umhlonishwa uNgwenya njengosihlalo. Ey'nsukwini nje ezingcosana emva kwalokho abemthombo beyindaba laba babe ukuthi isinqumo sesilo sasingemukelanga umuntu owayekhulumela umnyango kahulumeni ophethe umhlaba nezokulima. Kwathiwa ingoba leso simemezelo senziwa yimi. UNgcobo wamemezela waze washo nakho wathi nesikhundla sami asibhaliwe emthethweni sokuthi nginguNdunankulu. Lokhu kwaphinde kwabasela ukudideka mayelana nesihlalo webhodi. Okwenza isimo sakudlebeleka kwathi ngomhla ka-2 Meyi inkosi uMzimela yavela ekomitini kahulumeni kuyingonyama trust. Silapho njengosihlalo weNgonyama Trust Board kufanele ethule umbiko weNgonyama Trust Board. Lokho inkosi uMzimela azange athule lutho. Emazwini akhe ayingcosana wacela uba u-CEO ophethe trust ethule ilokhuza uhlelo lwabo. Wathi yena usanda kungena esikhundleni futhi akanikezwa anikele isimo sokosihlalo oseyibeka phansi kwey'ntambo uNgwenya. Esethulile kuphendula imibuzo nezinto ey'dingekayo, inkosi uMzimela wacela futhi ukuba avunyelwe ukuphendula ngolunye usuku, hhayi ngalelo langa, emva kokuba usihlalo wayesebeka phansi iy'ntambo eseyibekile ngokwenqubo yakhona. Ngeke ucaphule.